Umdlavuza, sonke siyazi, yisifo lapho amaseli aphindaphindeka emzimbeni ngendlela engavamile. Lokhu kwanda okungajwayelekile kwamaseli kuzokwakha isicubu, okumele kutholakale ngokwenza izithombe ezithile. Besivele sine-MRI scan kanye ne-CT scan endaweni. Ngaphezu kwalokho, ukuhambisana ne-CT scan kanye ne-MRI scan, i-PET scan izositshela ngomsebenzi ngaphakathi kwesicubu naphakathi kwesilonda, lokho okutholwe nge-C noma i-MRI scan. Ngakho-ke inenzuzo enkulu yokwazisa udokotela ukuthi isicubu, lokho okubonayo emzimbeni, ukuthi siyingozi noma asiyingozi. I-PET scan izositshela futhi ukuthi isicubu sesifile ngokuphelele, noma cha, noma isicubu siyasebenza, noma cha.